Sanibonani siphinde sinibingelele futhi sanibukele la kwi-podcast affirmation. As we all know by now, yonke indawo kukhulunywa ngayo. Pinifa on Fleek event, it's happening as it is the Women's Month. Sizoyivala kanjalo i-podcast affirmation ngomcimbi omkhulu ozoba se-ACC khona la eThekwini. Anginalo ulwazi olutheni. Kodwa ke namhlanje siyasiqinisekisa ukuthi let's just sit down with the CEO and the founder of i-podcast affirmation. Khuluma by the one and only Madam Knox, who's sitting right here next to me. Sanibona madam, niyaphila? Sanibona silinjani? Siyaphila kakhulu. Sibonga kakhulu ukuthi ube kanye nathi. Kakhulukazi siyazi ukuthi umuntu wesifazane obusy, omatasa, ohlezi up and down. Kodwa ke leli thuba leli siyalijabulela, salimukela kakhulu. Sikhuluma ngendumezulu, Pinifa on Fleek. Everyone is talking about it. Social media, everyone is going to be there. Please just take us through. How did the idea of the Pinifa on Fleek come about? Okay, Sihle. I think we media briefing. I did kancane ngachaza ukuthi how did this whole concept come about. 2014 I went to London raising funds for my foundation, which is called Malibongwe Foundation. It's a foundation for destitute women and kids. So 2014 I went to London and I was invited to raise funds. Bebenzeke ama-high teas. And in that way, I was going to go and attend this high tea. Charity yami from South Africa was going to be announced as well. Good, what I do back in South Africa, donating sanitary towels with the current MEC that time was social development. But what I realized, because nami ngiwumuntu we-fashion, when I got there, I didn't feel left out, but I realized ukuthi London, high teas, they take them very seriously. From it dress code, the mannerism, the food itself, the hotels itself, I was so inspired that I went twice to London just for Malibongwe to raise funds. But I think nusemncane ezinye izinto you don't go deep ukuyifaka engqondweni ucabange. At that time it was just that mina, oh gosh, I'm raising funds and imali ngilanda ngama pounds, phesheya, and the excitement yokuthi ngiyaphesheya eLondon, I remember very well that year I even went to embassy because Ubaba Mlaba was still the ambassador at that time. Ambassador, yes. And then I was told, you must go and greet leadership lapayana. Then fortunately I called, he answered. I told him, Knox Kasibe from South Africa. I'm here in London to raise funds. And I was told ngidlule nje ngizobulisa kumathonga asaphila. And as the time went on, Sihle, I realized that we have neglected Ubuntu bethu, because we are more, excited about the brands. I'm not saying I'm no more, but we take culture to behind, sibeke emuva, and then sithathe the Western, fashion sibeke phambili. As you grow older, you come across things. Una 23 years, una 25 years, una 28, una 30. Okunye usungakacabangi deep. But once you hit 4th floor or 40, ila kuvulana into eziningi nezinto zama-calling ukuthi une-calling na yonke into usuqala manje uqala ukubona izinto ngenye indlela. And then I think 2020, it was 2022, I thought of doing something, high tea party, ngangayicabanga futhi nokuthi ingaba iPinifa, ngithi mina why can't we do ama lokhuza ama high tea party singabi too posh, singabi too posh, sibe isintu, but ayingakafiki lento elokhuzeni ekhanda lami ukuthi kube iPinifa. 2023, then ngiyayithanda kishweshe ngavesa ngase ngithi mina I grew up my granny wearing ishweshwe nePinifa,
you know, my granny is from Eastern Cape, my grandfather is from Lesotho, but ngikhule ekhaya kugqokwa ishweshwe nephinifa ugogo. My mom didn't have one, but my granny wayegqoka ishweshwe namaphinifa. But now why not? Why can't I do something to dedicate to my grandmother? You know, into ezothi noma yenziwa igqokwe ini kugqokwe ishweshwe amaphinifa and things like that. Ngenze the same heighties and but kube kugqokwe ini iphinifa because ke I mean KZN angikho eJoburg angikho kuphi into edominateayo eKZN iphinifa kuthiwa iphinifa but iphinifa nase Eastern Cape ishweshwe sayiphinifa lakhona where you go to ebesuthwini nabo banephinifa ngendlela yabo but ekugcineni sonke siyimbokodwe sisuke sigqoke ini iphinifa. That's how the whole phinifa concept came about. Interesting. Abantu abaningi abazi madam ukuthi as this event is going to be taking place ngomhla kaDidi, actually you've been doing imicimbi emncanyana yalo iphinifa. No, actually I think I did an interview and someone I think at Beverly Hills someone was like so this is your first phinifa event. I had uthi ngihlebela ugumede ngithi yes7 kahle because amaphinifa I think nestaff engaqala naso abanye abasekho you know abasekho uyayazi into yaka media they come and go yes but we started iphinifa with a dialogue of 14 people. So I remember very well. Signature restaurant, Lape Oceans Mall. We went twice. We went 3 times, Jalo, ama dialogues. Sitene suka lapho ngase ngithi I want to change feel. And we went to Oyster Box nakhona. Sasuka lapho sathi Beverly Hills. And then the time is suka from Oyster Box to Beverly Hills abese khula ke manje kuukuthi okay fine it's no more 14 sekuba 30 40 and then we went to Mushroom Lounge I think nakhona we went 3 times and nakhona we did like 100 150 200 people and then when we did the proposal to Arts and Culture we nationally we didn't do it because we wanted to launch iphinifa. Iphinifa has been launched in 7 events. So this is more like a debut yayo enkulu. Ukuthi now we are taking it to a bigger venue and demanded to accommodate everyone that can afford. And I'm also picking it up ukuthi njengoba ubali indawo awubali nje indawo ngiyabona ukuthi ubali indawo ene class. Okay, fine. I think sihle now uzongivumela iphinifa into ebukelwa phansi. Because if I remember very well myself, I come from you know I don't want to say a poor background. Ngithi a humble background because growing up uniswele it humbles you. It humbles you in a way ukuthi uzazi na ukuthi ivision yakho ufunani empilweni. You know what you want in life. So I knew ukuthi ugogo wearing lesas zazimbalwa futhi nje lesa ishweshwe zakhe mhlambe ezingafike na ku4 but I knew ukuthi uma ephuma ehamba eyohola impesheni kwa NBS kamkhulu noma ephuma empeshenini le kahulumeni ugogo kuneimpahla zakhe azazi ukuthi kuneingubo zakhe eziwu3-4 aswenka ngazo naleli bunch lakhe lasemaromeni akuyilona egqoke emaromeni but nalezi ishweshwe zokuthi ke uma busy nje khwishiza la igcekeni yes so iphinifa libukela phansi sihle. I did it purposely. I could have taken it ekasi ngithi kasi to kasi ngirawunde nephinifa event iphinifa on flag but I wanted to
bring back isidima sephinifa ukuthi since iphinifa libukelwa phansi, can we do something to make sure ukuthi iphinifa alibukelwa phansi? Because if you look at omama bephinifa, ubheka lapha komakethe, labo umama abadayisa otamatisi, amakabishi lapha, amatafula oglycerina, amatafula amathawula, impahla laba abadayisa komansele. But when you go back la bephuma khona, uyayuthola ukuthi even nawe wena oyitshela ukuthi ngcono kunabo, but bona they've got kids in varsities, bahlala kuyithabathaba, abaswele ukudla, baphila nje impilo engcono kunawo because iqhamuka kuphi from ikhwephe zabo. So isignificant yephinifa kumina ijule kakhulu ukuthi umuntu wesifazane osuke strong to make things happen, ikhona indoda ingekho indoda. Wayichaza kahle, ngicabanga ukuthi kuyezwakala. It's the build up and it's the big one coming. Mhla ka-30 ziyakhala ICC. That's exactly what we're talking about. Ukuthi sibheke lapho nje kahle kahle sisukaphi. Ngiyayisanda ke le kakhulukazi madam oyivezayo ukuthi kahle kahle into ebikade ivele ikhona nekade yaqala. And it's more of like njengamanje uyivezela umhlaba wonke. Yes. Nanokuthi already you've mentioned arts and culture because that's where exactly we're going. How hard was it to get its sponsorship, and who ended up being able ukuthi avumelane ayibone futhi ukuthi ngalomqondo walomcimbi ubhekephi agcine kwazile ukuthi awuxhasa? Okay, fine. I think I would like to thank Umayepa Media because Umayepa Media is the one who saw i-concept, wabona vision, wabona the good outcome out of it. Good, you know what, this art and culture, it can do well. Because I remember very well when we submitted the document, we submitted on the last day, we submitted on the last hour foot. I remember Umtimande was standing in a playhouse and kumele kushaye 4 isingenile, and uMonwabisi egijima in town trying to find the lies of printer khona izinto ngolast minute ezinye, and we didn't even think we were going to make it, but by God's grace, Arts and Culture National, why sponsor vision yephinifa, wayithanda, why sponsorisha, and we are one of the beneficiaries out of 147 beneficiaries the whole country is. Wow, interesting. Yes. I know it's not only arts and culture, bakhona nabanye abakhona nabathe mase uyiqalile mawukhuluma nabo bafuna ukusondela nokulekelela. No. Before art and culture, asibone phela umasipala wethu kuzongibulala. Before art and culture, I noticed ukuthi this is a good concept. This can do well. This can be a good nabo beneficiary for them to showcase isintu nengqephu yesintu na yonke lento, even the significance yokuthi ngichazile lapha na kwi-document. But I would like to thank eThekwini municipality because from kuma dialogues ebesiwenza from 14 people, eThekwini municipality has been there from the beginning. And I would like to thank uKhansela Cheryl Sisoga umhlonisha ukuthi, you know what, thank you so much for ukuthi abelievele kwi-vision uthi noma uyochaza ukuthi ngicela ukusizakala lana, athi sibizana ngoMakhosi, athi Makhosi mntana ethonga, ngizokwenza konke nami ukuthi ngibone ukuthi thina ezumasipala singenelela kanjani. But I'm proudly to say ukuthi they didn't just ukuthi bangenelelele, bayifukulile ingane from scratch, bayimentorisha, bayigqokisa amanabukeni, no art and culture wayifica isivuthiwe isiright. Siyabonga kakhulu kumasipala weTheku. Siyabonga kakhulu, kuhle kakhulu mawuthi siyabona ikakhulukazi ke omasipala bengenelela bebona ukuthi no ikhonto eyenzakalayo lapha bakwazi ukuthi baxhase ngendlela abaxhasa ngayo. Now the big one, most of the people they've been seeing the poster of the Phinifa on Fleek and they just excited about the artist. I'm also excited about the artist. I can't wait to see ikakhulukazi aboMahu, aboMthandeni, amaQabe Twins performing. But
excuse me, abantu into abangekho aware ngayo ileyo ukuthi it's not only about entertainment nokuxhuma nokujiva, Yes. and in between you do have izinto ey'fana nama-fashion show, you do have ama ithuba loku-exhibita ikakhulukazi amabhizinisi abantu besifazane. If you can just take us through that. Okay, fine. As much I can't wait for Baning. I can't wait for Mahu. She's my favorite. Hey, Baning aba my favorite lapana. O Nontokozo, o Anita, Maqabe twins. There's Mthandeni. There's a lot of them. Mshunqisi. There's a lot of them. Baning kakhulu. No DJ Bami, or DJ Happy Kelly, or DJ Sindo. Baning kakhulu. But the day is not about umbhiyozo. I think Nati at some point as Madam Noxie, we have to ukuthi sifake istembu ukuthi nathi ebusheni bethu singomama abancane, omama abancane senzeni. Yeah. So on the day we will have a fashion show ezokwenzeka where we are showcasing osomabhizinisi angithanda into ukuthi kuthiwa osomabhizinisi abancane abafufisa. How do you say it in Zulu? Yeah, bethi abafufusayo. You know, the emerging one. I don't like that. No, bakhona bayawathunga amaphinifa. Yeah. Abafufusi so sithi nje si showcase I fashion show for ama designer or omama abathunga amaphinifa on the day. Yeah. Uma kukhona umuntu othi mina I feel ukuthi amaphinifa akwi level ka Madam Nox lento ayithandayo ephezulu ekhekheni usithinte kwi podcast affirmation ubuza ukuthi form uyithola kanjani ugcwalise on the day uzokwazi ukuthi wenze I-fashion show uma sesihlungile nathi ukuthi naba abangaqualify ukuthi benze I-fashion show. Also sihle we've got people to exhibit on the day, but we said strictly women because it's a women's month. Yes. Phinifa liqoka umuntu wesifazane. Yes. But we just want ukuthi abantu abazobe bekhona bezokhangisa ngemsebenzi yabo on that day kuba abantu besifazane. It can't be food obviously because iICC nayo iyakudayisa ukudla. Yeah. But sifuna abantu besifazane bafike basikhombise ezinye inhlobonhlobo zamaphinifa, ezinye inhlobonhlobo zegqoko zesintu, ezinye inhlobonhlobo zamaduku, ubuhlalu, imbadada, you name it, whatever umuntu wesifazane that feels ukuthi le bangayithanda imbokodo, we want those people to showcase. Yeah, ngicabanga ukuthi balekile le mhlambe asicacise and njengoba Madam Nox esho ukuthi make sure ukuthi you keep an eye on our platform, all podcast affirmation platform, Facebook, Instagram, TikTok, and inamba ikhona where you definitely going to be inquiring if you want to be part of this. It's very important. Umuntu wesifazane onebhizinisi or nawe uthunga amaphinifa, you want to be part of the fashion show, make sure ukuthi ke uyakwazi ukuthi ube ingxenye yayo, which I believe it's very good, madam, ukuthi ukwazile ukuthi ukuhlanganisa. Actually it's not just only good, it's very unique ukuthi akujwayelekile kuhlangane zonke lezi zinto in one day under one roof, having fun at the same time but also promoting businesses, skills and all. So we really applaud you on that one. Bantu abaningi bakufuna ukwazi amaphinifa siwathola, not amaphinifa, but amathikithi siwathola kuphi kanjani, because they've already started asking. No, I think amaphinifa you can't say that one. Agcwele yonke indawo. Yes, agcwele yonke indawo, but amathikithi I can say uTicket Pro, uSpa, yes, akuthiwa nasemagarage ayatholakala, Yes. nako Power ayatholakala, I believe nako Box ayatholakala. I think la kuno Ticket Pro khona, Yes. ithikithi liyatholakala. La kuno Ticket Pro khona, ithikithi liyatholakala. If kukuthi abantu banenkinga, abahambe baye Moses Mabhida. Moses Mabhida laphana ngase is it Kings Park? Moses Mabhida, Kings Park la kudlala khona iRugby. Yes, Kings Park, yeah.
Ticket Pro lapho ama-ticket anjani ayadayiswa lapho. Yeah. So if you go to Checkers you go to Spar la kuno Ticket Pro uzolithola i-ticket isegarage ikuphi nethiwa nje u-Ticket Pro ukhona lapho i-ticket liyatholakala. Ticket liyatholakala. Enye engijabulisile ke ileyo ukuthi besikhala ke thina singobaba uthawu seso badedela njalo abantu bethu bahambe bonke baye ICC. Ngizongandlebeni ukuthi nathi singabaphelezela. Hayi anibokwazi ukuthi the fact that we have ubaba Macingwane ungizwe Mchunu upresident wamabhinqa uma sithe nje kukhona upresident wamabhinqa nabesilisa na kanjani bakhona ngoba uma kukhona upresident naye usuke ezosupporta imbokodo emaphinifeni so nami bengajabula ukuthi ke nami angifuni ukuhamba ngedwa ngifuna ukuhamba nobaba sekhaya ayongisupport nawe uhambe noma wasekhaya uyosupport kusho ukuthi nje lapha ekhaya uyophuma iphinifa nobaba ephelezelo wakwakhe kuyiwa kuphi kubhekwe ICC ICC sonke sobe sikhona. Recently saw ukuthi usuyidedelile i-lineup yo MC akuyaliwa ngibonile kuyaliwa akuyaliwa but sihle akuliwa I think inyanga yabantu inyanga yabantu besifazane, it's a month that should be celebrated. Cool. And I want to thank uFast and Quick for ukuthi uhlanganise leya lineup enjayana. Ngithi nje asibonge kakhulu ngobani even in a lineup yama artists OMC it was all through uFast and Quick nokuthi naye asebenzisane kahle nama artists uthe nethi uMadam Knox uyanibiza ngala bagcuma bahlala bathi sesifikile. Yes. No, I lineup ishisa kakhulu not only ama artists but also ngingagcizelela so MC basezingeni eliphezulu ngendlela eyisimanga. Okusele nje ukuthi wena lapho ngasekhaya qinisekisa ukuthi na kanjani uthola i-ticket lakho mawungena futhi on our socials as Podcast Affirmation there is a link mawufuna ukuthenga nje uhlezi phansi ekhaya ucofa efonini yakho uzokwazi ukuthi ulithole i-ticket lakho. Enye into engayisho sengidlula nje in passing lapha kwi media briefing ileyo ukuthi sinobaba abasebenza la eThekwini abasebenza eMagoli mama basele emakhaya nali ithuba ke lokuthi landa umama aze nephinifa lakhe yenzani njalo ke izinsizwa hayi majongo idlugodo udla imbadada ushone khona kuzokwazi ukuthi ke kube mnandi umndeni wonke ujabule. Madam Knox ngicela wakho ukugcina nje wabhekise kakhulukazi ke kubalandeli nabathandi bePodcast Affirmation nomhlaba wonke nje. Engakusho nje sesivala ngithi nje ngingajabula kakhulu ukuthi on the day kuphume omaka Enzo kuphume izalo kwazi kuphume usisi kuphume madam yabona nje sidudulane ngamaphinifa even on the day sizokwenza competition the best phinifa on the day so if ufuna ukuyosika hamba usika ngoba uzothola ukuthi sizokutomula out of all those people sithi usuwinile but ngeke sisho ke manje prize ukuthi umalini iprize yini prize but on the day uzowinwa the best phinifa. So nje I'm looking forward ukuthi abantu abaphume bayofuna amathikiti and if abantu benenkinga yokuthi amathikiti abawatholi give us a call on 069 110 1948 069 110 1948 ufone nje lapho ucela ukubuza ukuthi yini ofuna ukuthi mhlawumbe unenkinga wathola amathikiti ofuna ukubuza ngecompetition ofuna ukubuza nge-fashion show ofuna ukubuza nge-exhibition but nje just follow our platforms yonke into information ilapha kuma platforms ethu. Sabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Thank you so much. Thank you. Madam Knox, uyena ke she is a CEO and also a founder of yona la Podcast Affirmation. Uyena futhi ke umhleli na uyena futhi oqhamuke nomqondo womcimbi omkhulu lesiyakona kakhulukazi ke wona iPhinifa on Flick ozoba ngomhla ka-30 lapha na ke eICC asiphelele khona sihlangane khona nathi sizobe sikhona. Sabonga kakhulu ukuthi ubukele. Igama lami uSihle. Make sure you follow us and you also subscribe to our channel Podcast Affirmation. Thank you.